Kuyenzeka impilo yakho ingahambi kahle empilweni ungumntwana kanti awunacala awonile. Umuntu onesandla esikhulu noma ofana nomthakathi empilweni yakho uma wakho okuzalayo ngempela owegazi. Izimo ekanjalo ziyenzeka indawo eziningi ishaye lo zimo kanjalo uthola ukuthi umuntu ingane yomfana into zawo ziyadunguzela empilweni kanti umuntu ongumbulali ongumthakathi ngokwezenzo ngoba phela ubuthakathi awuzuphatha umuthi kuphela uma wayo uthakatha kanjani ke uma wayo ke uma wayo uthakatha ngokuthi athathe ingane ezalwa yenye indoda ayise kwenye indoda bese iyofakwa emsamo walowo ndoda leyo engayizali iphinde futhi leyo ngane leyo ingagcini kanjalo ishiselwa impepho ifakwa isiphandla kugezwa amagceke kuphuma inkomo kamama uma ngabe emthole intombi kuphinde kuphuma inkomo yemvuma kababa leyo ngane uyayibopha impilo yayo ngoba idalo ezivumelane ngayo aziyiboni aziyazi kubalwa sakomalume kubalwa esakwababa ngqo original so ayikwazi ingane ukuthi uyohlala esidalweni esingakahlangani nayo engabhilongi kusona lo ngane izothi ekukhuleni kwayo ibe nenkinga impilo ayiqala ifiphazela ingayiphambili kube nento ezenzakalayo empilweni yayo wrong okanye mawukuthi iyaqhubeka nempilo ithi iyazama ukuthi la qeda apha nomiphuzo utshwala iyadlulela imiphuzo okanye makukhona into yenza kube more mhlasimbe uthi ngelilanga isiyenye ingane ethi ihlupha abantu emphakathini ibamba inkunzi kuthiwa yazuba siyamazi ukhule kahle lo mntwana ubese yazi ube right kodwa manje sencede wathi ukuhlakanipha waqala washintsha nje uncede waphunto zakhe zashintsha kanti ngalenkathi esemncane bengakaveli idalwa zilapha kwakhe ngalenkathi ekhula sekuvela idalwa nemimoya ilwa phezulu kwakhe ngoba usendaweni wrong leyo mpilo izifike lapho imosho bani imosho owesifazane ngenhloso yokuthi uthatha ingane wayisa kubaba ongayizali wazi ubaba ongayizali wayihlawula ngeke evumeke amathonga lo baba lo ukuze kube ngunaphakade abafowethu namhlanje abondla ingane abangayizali angeke kube ngunaphakade lo nto iyohamba ivele ukuthi kunento kanje siyohamba sihambe siyiveze isidalwa sakhe lo mlisa lo noma kanjani sisazola idalwa zakhe bese ingane iba nenkinga ke la inkinga khona ngoba iningi labafowethu ngoba sidungazela empilweni sishawa imuva labazali bethu bonile abanye bathatha inkolo bayifaka emakhaya kwaqove kumsamo wangebo bikho kwangakwazi ukuthi kwenza into zosiko namhlanje kunengane engaze iphandle kwanabo baphandliwe bavele betshele ngesiphambano kuthiwa Jesu glory Jesus oh Lord my God umncwele baba angithi ke manje ngalosikhathi kusho njalo nje akusenziwa into zosiko ngoba asikhulumeni ukuthi akukho wrong ukukholwa kukholwa abantu abangafanele kuphela inkolo ifikele kubantu abangafanele yabona ukukholwa kuhle kakhulu ukukholwa 100% uma ukholwa uthandaza ngemthandazo right kabi ulwana nevunguvungu eziningi kabi inkinga kukholwa abantu aba-wrong u90% osemasontweni kukholwa abantu aba-wrong abangafanele ngabakholwa and abanye bababazi bakholana bakholwa nje yabona abaye babona umningi babantu benkonzweni indaba lenkolo inomlando indaba abantu abaningi akayisebenzi ke lonto umlando awusebenzi awukholwa amuyela umlando so ke impilo yezingane iyamosheka ngesimo sabazali imsamo mangabe imosheke kubazali kwangakwazi ukuthi kulungiswe kahle umsamo izoba impilo yezingane kodwa izingane ezinomsamo right othothi abazali babenza kahle zithi iqhubeke empilweni ngisho beqhoyisene abazali bazo ithi iqala into empilweni yezingane bese kushiwo kuthiwa iyabona umsamo lezi ngane uyakhanya mani kusukela kobaba babo kuyingoba impilo iphethwa abazali uma wageja abazali nezingane ziyadunguzela bedunguzelayo indaba ikubazali so ke namhlanje kunabantu okumele beqale konke empilweni kufuneka befudule konke ukuze kukwazi ukuthi izimo zime zibe lento abayifunayo hayi ukuthi abazali abekho bakhona bashaya unqamphotho zabahlula izinto abanye bathatha inkolo abanye bebedlala uphuzo abanye bebedlala amanzi amnyama nje uyabona so into sekumele ilungiswe zingane abanye bamisa impilo yezingane bayizisa endaweni ezwrong ingane bayiphoqa ukuthi ayohlala kwayisa abanye ingane kanti yakamalume abanye abazali baphoqa ukuthi ingane bazohlala eyabo bayizala bayikhulisile ekubeni bathi abahlawula impilo yengane iyafake lapho ukufa kwempilo kwezingane nobuthakathi nokuthi impilo yengane ngathi ukuthi iboshiwe kuyenzeka ilale kubazali kube yibona abayimbangela enkulu ukuthi umuzi ingane ife impilo yayo ngesimo sokuthi ihlele endaweni ewrong ibhilonga la engabhilongi khona wazi umuntu wabiza endaweni isibongele engafanele ngasizona impilo yakhe lo muntu yama akekho umuntu ongalungelwa izinto ehlele isibongele esirong akekho noma lingathula ithonga lithule 5 years lilothi emva kwa 10 years bese liyilwa livuka lithi no angivumi it's over manje ngobani
uhlele endaweni e-wrong kuhambe ku-count. No, uhlele endaweni e-wrong engafanele. Ayikho-ke i-magic, indaba isemsamo kuphela. So abazali bayaba ababulali bempilo yey'ngane. Umuntu uyahlupheka ehluphekiswa umzali wakhe, kanti iqiniso lonke likumzali wakhe, kanti ingqikithi yonke kumzali wakhe. Once wafihlela ingane ingqikithi yayo, once ingane yangalazi iqiniso uzoyihluphekisa leyo ngane. Imizi eminingi iboshiwe, ifile, ibulawa abazali, ibulawa abantu abazizalayo thina, bese kuba ukuthi ikusasa lengane liyafa fi. Kodwa ingane enabantu abenze kahle empilweni, balenza iqiniso nomsamo bawazisa, leyo ngane le impilo iyaqhuma nje. Uthi uzwe ingane 2000 silobole yaqeda izoganwa, wena una 49 akwenzeki. Indaba kubazali, ubiza isibongo uNtantuni uhlele kwababa kubi. Abazali bayaba imbangela ekufeni kwempilo zezingane, bayaba bathakathe ekufeni kwempilo zezingane, ngoba ingane idungazela ngempilo eziyifice iphilwa kanti idalwa abantu abangamakhanda. Indiciniso iba umkhokha, ibe ukhondolo olubi, kuyafana nokukipita. Once kwakho umuntu ukipita kulelo khaya, hawu lonto isiwukhondolo, umkhuba lo usungeke usaphela ke lo mkhuba. Sekuhamba kulelo khaya kube khona umuntu ukipitayo naye akipite nokukhipha isisu, hamba akhipha isisu, ngoba vele into ekade iyenzeka kuphi emandulo iqale yenzeka isiyokwenza one way. So impilo yey'ngane ibulawa abazali, impilo yabantu iyafa ibulawe amalunga omndeni, kube yiwona kube ukuthi anesandla ekufeni kwempilo yey'ngane. So ke uma ngabe uphila nawe umuntu ukuleli page, funda ukwenza kahle, funda ukulungisela iy'ngane zakho, funda ukuzama impilo ukuthi ibe ngcono, ngoba iy'ngane zakho zakhela ikhaya. Iy'ngane la uhlele emqashweni, thola isite, uthole indawo wenzela iy'ngane zakho, ngoba zizoba nenkinga iy'ngane zakho, zizofelwa impilo ngenxa yakho iy'ngane. Ngabe iy'ngane eshizilayo la emhlabeni, ngabe iy'ngane ey'thwele kanzima la emhlabeni, imbangela i-background, imbangela imuva, imbangela ila esisuka khona, imbangela abazali bethu baney'nkinga, baney'nhlambuluko, bonile bafihla izinto ey'ningi. Yabona imizi iboshwe ukuthi iy'ngane zifihlele iqiniso, ziyantunta ziyaphila, iphila into engekho. Imizi iboshiwe la emhlabeni eminye yayo. So ke once kwakhona ingane edunguzela empilweni, osola abazali. Ungasoli, ngiyangizwe kuthongelana, ungasoli iy'ngane, ngoba kunabafowethu ngempela ngabe bakude nempilo, bafihlela iqiniso, babiza la kungafanele khona, and akukaveli. Uthola ngisho izalukazi zendawo zisho ukuthi hayi akuyena wakhona njalo, akuyena wakhona, yabona nimbona nje, akuyena wakhona. Siyamathi nomuntu lo wamzala kubani kahle kahle. Impilo yengane imile nse, begana ontanga bathenga iy'moto, into zabo ontanga yabo baqhubeka nempilo, baphambili, imile impilo yengane, iboshwe umzali. Iningi lempilo ingane iboshwa abazali ngoba bathatha inkolo bayifaka ekhaya, bangagcina amasiko, bathatha iy'ngane bayibika endaweni e-wrong, zondliwa baba wrong. Kuningi esingakubala. So impilo yomntwana iyafa ibulawa umzali, ngoba vele once kwacala kwafa umzali nengane iyafa, impilo yengane sezokuba light, kanti vele yenziwa ubani? Umzali. Ngiyabonga ngethuba.